Sanibonani enibingelele ukhathini. Namhlanje ngifuna ukuthinta indaba zedlozi ukuthi yiliphi idlozi elinamandla. Vele sonke sinenkolelo zokuthi amadlozi ahlukene. Vele futhi ahlukene futhi idlozi liba namandla umuzi nomuzi kuya ngokuthi ulenzelani idlozi, uligeze kanjani, uyalipha yini malicela. Ngoba phela vele nanokuthi idlozi lize lidube nokuthi lifulathele kuya ngokuthi nani nabaphilayo niliphethe kanjani, nokuhlanzeka kwalo nezenzo zenu nje nabantu egcekeni, nanokuhlanzeka kwenu-ke nabantu egcekeni, nento eniyiphathayo ukuthi niphatha into zokugeza idlozi nanokuthi nigeze noma niphathe izinto ezimbi. Konke lokho kuyakhawunta ukuthi idlozi libe namandla. Kodwa-ke engifuna ukuthinta kona kakhulu umehluko phakathi kwedlozi lakomama nelakobaba. Idlozi lakomama ilona elinamandla kakhulu kumuntu elidlula idlozi lakobaba wakhe, ngoba ikakhulukazi idlozi elivikela umuntu nelimthandayo nelimhlengayo entweni kujwayele ukuthi kube yisalukwazi. Abantu phela njengoba kujwayele ukuba yisalukwazi, vele abantu besifazane baney'nseka ngoba bayakwazi ukuthwala umuntu babe pregnant nokumbeletha umuntu, sengisho ukuteta, bamnakele bamkhulise azabe iloko abayikona emhlabeni. So bajwayele ukudlala iphathi enkulu futhi ekubeni abavikeli bomuntu noma bengasekho emhlabeni, bajwayele ukudlala iphathi enkulu ekubeni umvikeli womuntu osemhlabeni bona besemazulwini. Bajwayele ukuba yingelosi ezinhle. Njengoba sabantu siphila sama-millions, kodwa iningi labantu bazokutshela ukuthi yena idlozi elimvikelayo kuzo zonke iy'ngozi nani nani isalukwazi. Akujwayelekanga ukuthi kuba amakhehle, yebo akhona wona, angifuni ukuthi ngiwabukele phansi, kodwa nje ngifuna ukusho ukuthi idlozi lakomalume linamandla kakhulu and umuntu osebenzisa idlozi lakomalume unenhlanhla. Uma ungabheka nje i-majority yama-celebrity emhlabeni wonke, i-majority yawo asebenzisa iy'bongo zakamama. Ngiyazi ukuthi kuyenzeka ngisho umuntu uthi ade asebenzisa isibongo sakamama athi uyasishintsha usesebenzisa isibongo sakababa wakhe. Mhlambe kade ebona izinto zimhambela kahle le time esebenzisa isibongo sakamama, anganaki yena ukuthi hayi it's because uke endaweni e-right mesebenzisa isibongo sakamama, kanti mese seyishintsha sebiza isibongo sakababa mese izinto zakhe ziyawa. Uthi kade ene-career ethile usuyambona useyaphuza useyistakwa like nemali I blew it nje, ngingasho kanjalo. Into abangayinaki lezo ukuthi mhlambe kwenziwa yikona ushintshe isibongo sakamama wabiza sakababa. Into eyenza ukuthi kube lula ukubiza isibongo sakamama nokuthi ngithi sinamandla, asikho isidingo se-DNA vele kumuntu nomama wakhe, ngoba umuntu uyohleze umama wakhe loyo omzalayo, loyo omtetile, loyo omkhuleliwe iy'nyanga zaba-9, uyohleze engadawutheki yena. And kushibhile ukubiza isibongo sakomalume, kushibhile. Isibongo sakababa asiney'nkinga, uyangiyazi ukuthi wonke umuntu uzokhulumela isayidi alizwayo yena elivunayo. Thina sabantu besilisa noma amadoda siyathanda kakhulu ukusebenzisa isibongo sakobaba wethu, size sithi noma sikhulele komalume izinto zisihambela kahle, then all of a sudden sesifuna isibongo sakababa, ebese siyaqala sibhekana ney'nkinga ey'nkulu. Uthole umuntu ubheka nezinto emhlabeni seziyanyamalala zonke ziyashabalala, akazi ukuthi kanjani, kanti mhlambe yingoba usethathe umthwalo omkhulu. Uma ngithi umthwalo omkhulu, isibongo sakababa asizi kalula, isibongo sakababa asizi cheap. Isibongo sakababa siney'kweletu eziningi ezedlula esakamama. Esakamama usuke wazi ukuthi ukhuliswe umama wakho noma ukhuliswe umkhulu wakho benogogo wakho abazala umama wakho. Uyazi ukuthi ibona abazali bakho lapho, noma bekuthiwa ngelinye ilanga wenza into okukhumbula abazali bakho, uyazi wena isikweletu sakho ugogo wakho nomkhulu wakho.
kanti okunye futhi kulula ukuthi if umntwana nanguzaliwe intombazane yasiyamshiya yawugana kwenye indawo, kwenza impilo ibe lula for umntwana ukuthi umama meyogana kwenye indawo ayishiye ekhaya kubo kwakhe leyo ngane, ikhuliswe ugogo wakhe nomkhulu wakhe, ngoba kusuke ikhuliswe umkhulu wakhe nogogo wakhe, ngoba kusuke kwabantu, kusuke kakama wakhe. Vele uma uyintombazane uthola umntwana ungaganile, mase uhambe uyogana lo mntwana kama wakho ube nobaba wakho, so umntwana kamkhulu ube nogogo lo, bafanele bamthathe bambike emsamo, bamfakele isiphandla abize isibongo salapho bukamama wakhe. Izinto zakhe zirana smooth, akanandleko ey'ningi, and ma uthiwa mhlambe khona afanele kubabonge ngokumkhulisa, uzobonga ugogo nomkhulu. But ngaleso side lakababa, if ubaba akalobolanga, akashadanga, noma ngalobola ke sibe nefe, noma ngalobola mengaqedanga wangashada ngesintu, because lokushada ngesilungu, it's not for us thina abantu abamnyama. Yes, we like forcing izinto kwezinye izizwe sizilethe empilweni yethu, but it is not for us. Ma ushade ngesilungu usuke usakweleka, abantwana bakho abakwazi ukushada ngesintu bona, wena ungashadanga ngesintu njengoba wena ushade ngesilungu. So ma ushada ngesilungu futhi la bantwana bakho laba kuyafana nokuthi abalapha kama wabo. Uma ubaletha ngalesibongweni sakho ubathwesa ijoko elinzima, into zabo zizoba nzima. So ziningi ikweleti ezivele zibe khona, like masefanele ashade nomntwana mengabe efuna ukubiza isibongo sababa wakhe, mafanele ashade kufanele aqala ashadise uma wakhe nobaba wakhe before ashade. If ubaba wakho ulobolile ngeenkomo eziwu7 mhlambe kwasala eziwu4, wena mfana mawuthi ufuna ukusebenzisa isibongo sakababa wakho, sekufanele uqale ukhiphe lezi inkomo eziwu4 ezashoda kubaba wakho, bese ubaba wakho noma wakho futhi ukhipha inkomo eziwu2 ngaphezulu kwalezi eziwu4 zokubashadisa, njengoba kusuke kukhona inkomo yomgcagco, okusho ukuthi wena manje usukweleta inkomo eziwu6 before ushade wena. Ngaleso sikhathi ube bumnyameni usazama ukuthi ufuna ukulungisa izinto nesibongo sakababa wakho, inye into efanele uyazi, idlozi elihamba nawo ngaleso sikhathi elinepower yonke kuwena lakomalume, elalapho uzalwa khona uma wakho, and liyakwenza sometimes likhathe yonke into e-right empilweni yakho uma seselikubona okay wena uyaforsa ufuna ukubiza lesibongo sakababa wakho ongashadanga noma wakho, bese liyazikhatha izinto zakho. Usuyabona usuyalahlekelwa umsebenzi, usuyabona nalo mhlambe nomshado wakho usahamba kahle, it's because uyaforsa, la ukhona nje ukhushulwe idlozi lakamama. So idlozi lakamama line-power and linethuba eli-right empilweni yakho ukuthi lisebenze ngoba alitawutheki. There is no doubt ukuthi idlozi lakamama wakho elona, ayikho idoubt yokuthi wena wakamama wakho, but esayidini lakababa ikhona, noma bese kuthiwa kuneshow kwenziwa ama-DNA ukuthi wena wakhona lapho, but still ziningi izindleko efanele uzenze ukuze ubize lesibongo sakababa. You can't just jump from isibongo sakamalume sakoma wakho uweleleke sakababa as if we are crossing the street, nakhona ucrossa nge-street esingekho busy, yabo, uvele nje wenza it like ngicrossa nje street esingekho busy si-local ngiwelela ngalapha. No, akwenziwe kanjalo, kunemithetho eminingi fanele kuqale kuziwe khona like ukuthi ngabe ubaba wakho ulobole waziphelelisa inkomo zakamama wakho, ngabe ubaba wakho ushadile ngesintu na, ngabe uma wakho ukhishiwe kubo wazophinde wamukelwa wafakwa na, wathelwa ngenyongo la ashadela khona. So uyabuka lapho uthi indleko ulokubala ukuthi okay kwashoda imbuzi ezimbili, kwashoda inkomo eziwu4, then ney'nkomo eziwu2 zokubashadisa. So wena ugcina sowusebenzela phansi, mhlawumbe uthothe kwesinye isikhathi usuvele usumdala, so uthi ayiqede le process yabo sesisincane isikhathi sokuthi wena-ke uqale zakho ngezinto. So isibongo sakomalume angisho ukuthi ngikhuthaza abantu ukuthi abasebenzise sona, but engikushoyo ngaso sinamandla futhi sinokuphila empilweni futhi siney'nhlanhla, futhi abantu bakhona abaningi abasebenzisa sona baphumelele empilweni. Yazi kuyenzeka umshana egcekeni
aphumelele adlule bona omalume through ukuthi yena akanazo iy'ndleko ey'ningi. Ewakheni umthwalo ukubonga lo mkhulu nogogo abamkhulisile. Iloko kwakhe asuke kufanele akwenze. Kanti ngalesibongweni sakobaba into eyenza ukuthi kube difficult ukuthi izinto zikuhambele kahle uma ukusona kusuke kuningi osafanele ukwenza. It's better uma kuthiwa isibongo sakobaba usisebenzisa ngoba uma wakho balobolene baqeda bashada abazange bashiye ngisho into eyi-1 ezodinga ukuthi wena mase wenza izinto zakho kuthiwa qala wenze yona. Yabona uma beshadile benza zonke izinto kwangaba khona into ekuthiwa hhayi wena before wenze ukuthi ufanele uqale wenzeni. It's better izinto zakho zizokuhambela kahle, but ku-rare ukuthola ama-families anjalo a-perfect ayenze yonke into perfectly ekuthiwa balobolene bashada benza yonke into yaba-complete. Ku-rare kodwa sonke isikhathi kuhlale kunento ekuthiwa izolungiswa. So that is why ngithi isibongo sakamama siyawina compared to esakababa ngoba esakababa kuhlezi kukhona lento ekuthiwa izolungiswa, leya nto ekuthiwa ilungiswa. And even ilist yamadlozi akababa umuthi uyabuka ufuna ukushintsha isibongo ngale ndlela yokuthi akushadwanga abazali bakho wena kodwa ufuna ukuyozingenela kababa wakho. Even ilist yezinto ezenziwe zikhona zihlula bona abantu bakhona bakababa. Utho bazokutshentsha umkhulu la ekhaya akenziwe la ngomsebenzi. Hawu nobaba kamkhulu akenziwe la bamenzele ukhokho kodwa manje bakhohlwa ukwenzela umkakhe. Hayi mani bamenzele umkakhokho bakhohlwa ukuthi benabafazi abawu-3 bakhohlwa ukwenzela labanye abayi-2 abafazi abancane. So wena uma ungena kusona zonke lezi zikweletu ezihlula bona sewunazo nawe. Angisho ngi-influence abantu abasensibongo sami. Ngizama ukuthi wonke umuntu into ayenza akayenze by choice, ayenze sebukile ngoba the reason ngenza nale video ukuthi ngifuna ukuvula imiqondo yalabantu abangazi ukuthi uma ungena la uyofica ini. Yabona manje wonke umuntu uzobe sazi okay mangisuka la kaMkhize ngiyosebenzisa isibongo sakaNzimande nazi izinto engizofike ngibhekane nazo. So wenze kahle umqondo wakho ucabangisise ukuthi am I ready now ukuthi ngiyobhekana nalezi zinto? Am I financially ready? Ubheke nanokuthi am I financially ready ukuthi ngiyobhekana nalezi yayinthelela. Ufuna abantu bangizwe kahle ukuthi okwami ukuthi ngivula imiqondo yaba abantu ukuthi ngoba baningi bengena bengazi athi umuntu nje hayi ngoba mina I feel like abanye abafana basebenzisa isibongo sakobaba wabo hayi mina ngisebenzisa sakama hayi nami ngiyahamba. Lo muntu uthi akazi ukuthi yini azobhekana nayo yini afika ilungise ekuqala njengana uma ungakhokhelanga ngisho isenti kusuke sesifuneka ukuthi wena ukhokhe lo befuna ukukhokha ubaba wakho umnikeze imali azokukhokha kini. Lapho uthola ukuthi usasifanele aqala akhokhe inhlawulo. Makusuka kwinhlawulo sefanele akhiphe inkomo ezoshiwe ilabantu bakomalume wakho-ke manje ukuthi okay le ngane uma uyithatha uyoyibiza isibongo sakho usufuna kube yakho sicela inkomo engaka. Banelungelo lokushiya inkomo zokuthi uyakulobola ubaba wakho because akalobolanga uma wakho. Ukuba belobola uma wakho okuzala vele lotshuliwe bengeke ibe khona lento, but ngoba akakulobolanga uma wakho akakuhlawulanga sefanele wena unikhiphe imali unikeze ubaba wakho azokuhlawula. Anmeqeda-ke abantu bakaNzimande sengenza umzekelo abantu bakaNzimande lapho kababa wakho bazoxoxisana nabakaMkhize mhlawumbe bamkhize bathi ngoba lo mntwana simfundisile wazi wafika lana usenalo kunalo sesifuna mhlawumbe inkomo eziwu5 sifuna inkomo eziwu5 ke manje zokuthi mangukuthi niyamthatha useyobiza uNzimande sifuna inkomo eziwu5. Lezo nkomo eziwu5 izihamba nembuzi eziwu2 ngoba khona imbuzi ezokumkhipha la kaMkhize komalume lekhuliswe khona bese kube khona imbuzi ezomamukela lapha kaNzimande ezomngenisa edlozini lakho usewakhona. So ngizama ukuvula imiqondo yabantu ukuthi zonke lezo zinto enza ibudget yazo before you jump ukuthi ngisuka kaMkhize manje sengiya kaNzimande. Ungazitholi usujumpile kanti bowungazi ukuthi uzofika ubhekane nani lapha ngoba uyimuza umuntu esekhala ethi yazi khathini ukube bengazi kangizozihlalela komalume. I've met people abasho kanjalo athi khathini ukube ngangazi ukube ngathola umuntu wangitshela
ngayo yonke into nendlela yakhona athi ngangingeke ngize ngiqale because yinde yehlule mina kanti yehlula mina nje yehlule abangaphambili ngoba uma uqeda lezi zinto lezi engisho uzohlawulwa uzolotsholwa uzokhishwa bese ubizela sibongo kusazoba ukuthi-ke wena-ke manje ngoba usuhamba kunjalo sowulotsholiwe wakhishwa kodwa usakweleta-ke manje sokukweleta ngenkani-ke manje buya-ke uzokwenza into yokubabonga labantu abakukhulisile njenganokuthi ukubabonga ku-compulsory ngoba like ngisho ungathola i-street kid usithatha usikhulise noma ingane kamakhelwane umbona uxakekile uyithatha uyikhulisa ingabizi isibongo sakho ibize sakhe uyikhulisa yenzele konke izifundo. It is very compulsory ukuthi ibuye izokubonga ngoba ngeke iziphumelele kahle empilweni uma ingabonganga la ikhuliswe khona. So nawe uzobuya uzobonga la uzothi ulotsholiwe waqedwa kahle nale lokulotsholwa ngizobe sekukhishwa wena uzobe usukhipha lezi imbuzi ezithu wena uzobe ukhipha lenkomo ezu5 efuna abantu balaki komalume wakho uya lapha kanzimana wena futhi ozobuya usuzobonga abani ugogo nomkhulu ngokukhulisa. Uma kuthi akuyena ugogo nomkhulu okukhulisile ukhule sekukhona umalume nomakoti wakhe uzobuya uzobonga umalume nomakoti wakhe ngokukhulisa ngoba usuyahamba. So ngifuna ukuthi abantu babe naleyo picture ayindlale phambi kwakhe le picture ayibuke ukuthi okay yini engihlalele ngaphambili before ngithathe lesi step. Ngifuna abantu bangizwe kahle ukuthi it's not that ngikhuthaza abantu ukuthi abahlale komalume cha ngisiza naye lo safuna ukuya kababa ukuthi okay akalungise lezi zinto kanje abone ukuthi indlela ufitting for leyo ndlela hayi ukuthi khona uhlangothi engilikhuthazayo ngenze ukuthi umuntu ahlale azazi ufit yini for le ndlela angangeni engazi abese ethi ukube ngangazi yabo ngoba njengoba ngichaza ithi komalume it's simple. Manguthi umkhulu akasekho nogogo akasekho ukhona umalume nomakoti wakhe uzokuthatha noma abanamakoti umalume uzokuthatha akise emsama kubili naye ingane kasibani kanje ufakwe isiphandla sakomalume ube right. Isiphandla njengoba lithi ibhudlu la umalume line power ngoba khona abantu abashadile abayenze konke kodwa uthothi ingane yokuqala uloku ibone ngathi ayiphumeleli icindezelo esiyilandelayo ziyaphumelela yona kanti ikweleta imbeleko komalume kufunakala yona iqale iyokwenzela imbeleko komalume yona kuyikhona izinto zayo ziqaqela. So idlozi la komalume it's something le esticka kuwena forever noma ngaya kubaba wakho izosticka kuwena forever bohleze bekuthanda bohleze benenginseka ngawe uyohleze une guardian angel evela komalume ekuthandayo noma ngabe ikhona yakababa ngiyiphiki but yakomalume ayisoze yalahleka kuwena empilweni yakho. Iloko nje bengikusho bengivula imiqondo yabantu malana nedlozi la kobaba nelakomalume nedlozi elinamandla njengoba ngichazile ukuthi nemizi kuyahlukana ukuthi liphethe kanjani idlozi likhuthaza kangakanani ukuthi libe namandla kodwa nje elakomalume lona akalidinge ngisho isikhuthaza ukuthi libe khona libe namandla libe nozwelo nokunakekela lihleze likhona enindleko zalo kuwena zincane kunobhekana nazo kuboka baba kuboka baba idlozi nalo li right ngokwalo li right kakhulu kubantu abanabazali abashade kwangasala lutho kodwa okukancane vele uthola ukuthi abantu bakhona abakanjalo ebashade ngako kwangasala lutho uma bekhona liyabangcono kuwena umuntu ngoba vele suke zenziwe izinto nawe usuzoqhubeka wenze lapho la beshiye khona abanye ngoba bonke abahlala bashiye izinto endleleni wenza ukuqhubeka lapho kodwa sonke siyazi ukuthi masidiga deep iqiniso majority abantu abaphumelele majority ama-celebrity even soccer players basebenzisa izibongo zakamama izinto zibahambela kahle into yonakala ngalesikhathi umuntu esethi ufuna ukushintshela kababa kanti akazi. So mina ebengikwenza namhlanje ukwazisa umuntu ngento afanele adlule kuzona nekumele ayibheke ngaphambi ukuthi ashintshe isibongo. Baningi bahambile bashada kuthiwe wena ubona umshado wakho ungahambi kahle ngoba ushade ngesibongo sakababa buyela back esibongweni sakomalume wakho la kuzalwa khona uma wakho ushade ngaso ukhishwe kusona
abanye baney'nkinga kuthiwa buyela back esibungweni sakamama. Le nto le siyayifihla, siyenza ihlazo lokusebenzisa isibungo sakomalume sakamama. Siyenze ngathi masibafana sihleli sidlala, simenza azenyeze lo munye obiza isibungo sakamama, silo simbuza sithi uphi ubaba wakho, sibuza into engafanele ezingadingi thina, engesizona iy'ndaba zethu, because umuntu kufanele asebenzise into evumelanayo. That is why manje usiko lingasalandelwa, uthola ukuthi untombazane usehamba ney'ngane ayizele komunye umuzi ya komunye umuzi, nawo demand ukuthi zibe zenzelwe izinto khona, zibe zakhona, of which iy'ngane zibe zidinga ukuthi zenzelwe kephi kamalume wazo. That is why uthola ukuthi isimo silo sithi umhlaba uyashintsha. Akushintshi umhlaba, kushintsha thina. Le migwaqo esiyaziyo yonke siyayazi. Lento esizibonayo sekunamaphara amaningi kunakuqala awakhiwanga umgwaqo, akhiwe imisamo yethu. Njengoba sesikhala ngokuthi manje amantombazane this, amantombazane that, abafana basaloboli ini bashacima kanjani, amaphara semaningi, yonke into esingafuna ukuyamukela sitheningi, ayakhiwanga imigwaqo njengoba amaphara semgaqweni. Nalabo abanye abenza lento abakwenzayo nabakusuki kubona, but banento engebakwazi ukuchaza leyo nto isukaphi, kanti lento yinde, indala, isuka kude, kulahleke emsamo ey'mpandeni, bese siblema abantu ekubonaka izinto ezimbi ezimphumela yezenzo zethu eziziveza ngabo, bese siblame bona, kanti thina siyimoshe kusuka kude. Uthi komunye umuntu uzokuthiwa ave hluphi ingane kamakoti, uzuzibuza, hayibo, ingane kamakoti, how come ugogwala ekhaya athi ave hluphi ingane yamakoti? Wayengathi ingane yami azisho yena ingane yakhe noma umzukulu, yazi why ethi ave hluphi ingane yamakoti? Yingoba usho ingane efike nomakoti, and siveza ukudlebeleka ngoba kushayisana izinto, kushayisana amadlozi, kushayisana izinto. Bayabuza abantu bala ekhaya ukuthi ubalo, bayabuza abakubo ukuthi wenzani lapho, bayabuza abakomalume bona ukuthi uphumeleni la ekhaya, bese lokuthiwa ave hluphi ingane kamakoti, kanti vele benenze kwarong kwasekuqaleni. Ngiyibambe lapho, bengenzela nje abantu isithombe phakathi ukubaluleka kwedlozi lakomalume namandla alo, nakanjalo namandla edlozi lakobaba, nezinto ofanele ubhekane nazo uma uthi uyosebenzisa lona kodwa ungazalwanga emshadweni. Sibonge.